NgokukaMarku 15. Kwathi masinyane ekuseni abaphristi abakhulu namalunga nababhali nomphakathi wonke benza icebo, bambopha uJesu, bamqhuba, bamnikela kuPilato. UPilato wambuza wathi, "Wena uyinkosi yabaJuda na?" Waphendula, wathi kuye, "Usho khona." Abaphristi abakhulu bammangalela ngokuningi. UPilato wabuye wambuza, wathi, "Awuphenduli lutho na? Bheka, bakuthwesa icala ngokuningi kangaka." Kodwa uJesu akabe esaphendula lutho, waze wamangala uPilato. Kwathi ngomkhosi wayehleze ebakhululela isiboshwa sibe sinye abasicelayo. Kwakukhona-ke omunye, nguBaraba igama lakhe, owayeboshiwe kanye namahlubuka, wona ayebulele umuntu ekuhlubukeni. Isixuku senyuka saqala ukucela ukuba abenzele njengalokho ebehleze ebenzela. Kepha uPilato wabaphendula wathi, "Nithanda ukuba nginikhululele inkosi yabaJuda na?" Ngokuba wayekwazi ukuthi abaphristi abakhulu bamnikele ngomhawu. Kepha abaphristi abakhulu babhebhezela isixuku ukuba okungcono asikhululele uBaraba. UPilato wabuye waphendula, wathi kubo, "Pho-ke, ngimenze njani lo enithi uyinkosi yabaJuda na?" Babuye bamemeza, bathi, "Mbethele esiphambanweni." Kodwa uPilato wathi kubo, "Ngokuba wenze bubi buni na?" Kepha bamemeza kakhulu, bathi, "Mbethele esiphambanweni." Khona uPilato ethanda ukudelisa isixuku wasikhululela uBaraba, kepha wamshaya uJesu, wamnikela ukuba abethelwe esiphambanweni. Amabutho ayesemngenisa phakathi endlini ethiwa iPretoriyo, abizela ndawonye ibutho lonke. Ayesemembathisa ingubo ebubende, amcwashelisa ngomqhele ayeweluke ngameva. Aqala ukumkhulekela athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda." Amshaya ekhanda ngomhlanga, amkhafulela ngamathe, aguqa ngamadolo, akhuleka kuye. Esembhinqile amhlubula ingubo ebubende, amembathisa izingubo zakhe. Ayesephuma naye ukuba ambethele esiphambanweni. Acindezela umuntu obedlula, uSimoni waseKhurene, evela endle, uyise ka-Aleksandru noRufu, ukuba athwale isiphambano sakhe. Ayesemyisa endaweni yaseGolgotha okungukuthi ngokuhunyushwa indawo yekhanda. Amnika iwayini elixutshwe nemure, kepha akalamukelanga. Ayesembethela esiphambanweni, abelana izingubo zakhe, enzelana inkatho ngazo ukuthi yilowo nalowo uyakuthathani. Kwakuyihora lesithathu esembethela esiphambanweni. Umbhalo wecala lakhe ubulotshiwe ngaphezulu wokuthi, "Inkosi yabaJuda." Kwabethelwa kanye naye abaphangi ababili, omunye ngakwesokunene nomunye ngakwesokhohlo sakhe. Kwase kugcwaliseka umbhalo othi, "Wabalwa kanye naboni." Abadlulayo bamhlambalaza benikina amakhanda abo, bathi, "Eya wena odiliza ithempeli, ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu, zisindise, wehle esiphambanweni." Kanjalo nabaphristi abakhulu bambhinqa bebodwa kanye nababhali, bathi, "Wasindisa abanye, angezisindise yena. UKristu, inkosi yakwa-Israyeli, makehle manje esiphambanweni, ukuze sibone, sikholwe." Nababebethelwe kanye naye bamdumaza. Sekufikile ihora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, "Eloi, Eloi, lama sabakthani," okungukuthi ngokuhunyushwa, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na?" Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi, "Bheka, ubiza u-Eliya." Wayesegijima omunye, wagcwalisa ilula ngovinega, walichoma emhlangeni, wamphuzisa, wathi, "Yekani, sibone uma u-Eliya eza ukumehlisa." UJesu wayesememeza ngezwi elikhulu, wafa. Khona isihenqo sethempeli sadabuka kabili, kusukela phezulu kuze kufike phansi. Kepha induna yekhulu eyayimi maqondana naye imbona efa ngokunjalo, yathi, "Nempela lo muntu ube yindodana kaNkulunkulu." Kwakukhona nabesifazane bebukela, bekude, phakathi kwabo kwakukhona noMariya Magdalena, noMariya unina kaJakobe omncane nokaJose, kanye noSalome ababemlandela eseseGalile, bemkhonza, nabanye abesifazane abaningi abenyukela naye eJerusalema. Kwathi ukuba kuhlwe, ngokuba kwakulusuku lokulungisela okungukuthi olwandulela iSabatha, kwafika uJosefa wase-Arimatheya, ilunga elidumileyo lomphakathi, owayewubheka naye umbuso kaNkulunkulu, wangena ngesibindi kuPilato, wacela isidumbu sikaJesu. Kepha uPilato wamangala ngokuthi ngabe usefile, wabiza induna yekhulu,
wabuza kuyo ukuthi sekukade efile na. Esezwile enduneni yekhulu wamnika uJosefa isidumbu. Wathenga indwangu enhle, wamehlisa, wamsonga ngaleyo ndwangu, wambeka ethuneni elaliqoshwe edwaleni, waginqela itshe emnyango wethuna. OMariya Magdalena noMariya unina kaJose babona lapho abekwa khona.